you were protecting her wathatha istand sakhe wama iblame yeza kuwena manje kwenza nina no2 angangifaki mina kune painting ekade sipainting ngidwebile uline omnyama omude one of izinto ezazenzeka kulo line omude omnyama izona la uthobile angibisele khona lapha yana izona by her bringing that ubuyisela ubumnyama bami just because mhlambe yena uyima efile ubumnyama ngetracking wakhe. And even now uthi mina ngazokhuluma kanje it's hurting me whatever problem oba nayo emshadweni yakho angimini cause yalokho. Indaba zabantu angisifuni angisiceli ngikhuluma ngendaba zababakhe benomakhumalo ngoba yibo ekamereni labo abavuthisa izitofu zabo ngegama lami. Oh mina ngithatha ipainting yami yayila kwaphinda kwaba green yonke lo green le kwakuyi healing process yami makhumalo wengekho empilweni yami. Okay Ngoba angifuni nanokubuyela lapha mina angifuni nanokukhuluma izinto ezazenzeka. yeah Uyazazi wena lethule wena babakhe nomakhumalo wakho sekuziningi izinto ngilokhu ngimlalela nike nakhuluma ukuthi niyangiseva ingakho ngithi babakhe mangabe ukuthi umakhumalo uyakondla wena ungangifaki mina ngingangibatshela ke labo ke abebefuna ukuthi ngapha nami ukuthi angizingeni into zabantu abawu2 zasemaKamerweni yena mase kubona ukuthi ke ufuna bring up ezam namzoyenza njalo hlala umlabalaba noma hlala ichess sizoyidlala. Hi guys, I'm ready for you. Ukuthula manje angeke sengikhathele ngathi kukhona into engiyiblockayo so njengoba sowukhulumile yinye mina into engicelayo eyokuthi ubhodle sekudlulile mina nawe sebumfazi nendoda. Mobe khona indlela yokuphendula ukuthi nje ngiyaqolela makhuma yabo njengoba sengikhulume kangaka iyona ndlela ke nami ebengithi Paula sithandwa sami nami sengipholile Ilokho isicelo sami so right mina nami ngiright. Okay Uqoqe abantu bakho. Okay so sengingahamba. Okay ozalana Uthi no phela mengifuna ubhodle uma ngabe umakhumalo ezwa lezinto ezikhulunywa uMacele ngayo kungonakala ubudlelwane babo forever noma bungalungiseka ubudlelwane ngoba into eyenzekile kuyona yonke lento ukuthi mina nomakhumalo asikho right manje angikwazi ukumvikela njengoba bengihleze ngimvikela mase right kusho ukuthi indlela kungenzeka umakhumalo mhlamba abone ukuthi ungabikho right nomthombeni kuzosidalela inkinga eziningi because ukube sase right ngangizothi mina kuMacele lento oyikhulumayo izosifaka enkingeni ngicela ungayikhulumi noma ngabe udinwe kangakanani manje angikwazi ukusho lokho ngoba nomakhumalo ulwa nami so angikwazi ukuvika but angikwazi ukusho ukuthi buzokonakala ubudlelwane bakho noma buzolunga angazi bazokhathana avuki noma ubuya ushukumisekile mhlawumbe ngisendleliwe lokuthola lesangiyelo sisibaba badala sipheke kakhulu hamba phela sithi sizobuya right bese sineyo grow. My friend Kola bese we retreat to the therapist bese xoxa sengiqedela ama sessions eni nama therapist. First day Mthombeni ayavela phinda ngohloze phansi izengide uthi ngikhulumile into ehlangene nondaba ka number 5 nokuthi enene fanele enze paternity testing kana yona yakhe angiqale ngicacise nje ukuthi lo muntu kumina empilweni yami aka exist umuntu kodwa kayena usisi wami uexist empilweni yomuntu wakhe nabantu bakhe labo aphila nabo. Avacela ukuthi ayikho ingane yozalwa manje lapha kaMseleko ingenziwa i-paternity test. Namhlanje sekujikile sesho kanje. Sesho kanje wena usho njalo. Umzilikazi ngakhushukela into ehlala la. Umthombeni has taken a stand to destroy me because angifuni ukuvumelana naye entweni ayifunayo.
one ngasho ukuthi into ehlangene nomuntu wakhe angifuna ukuyingena nokuyikhuluma so ukuzongenza ngingazi ukuthi manje ngikhulumana nendaba yomuntu wakhe nendaba zabo zezingane into enengane ngiyikhulumi mina at all so uMthombeni uyazi ukuthi i-sensitive le subject kodwa ufuna ukuthi azoyifaka iphinele kumina just so that ngizofeel ipain angikwazi ukukhohlakala umntwana. Sister wives, after the sessions, niphume ninjani i-relationship yethu angisho ukuthi nizothandana but ama-differences that you guys had kwi-session le besetafuleni ozi-expressa khona ukuthi mina ngifila kanje I appreciated ukuthola i-opportunity yokukhuluma si-address izinto ebusweni kodwa into mina engiyibonile yokuthi ekukhulumeni inhliziyo yami noMthombeni yenzile ukuthi kube nokucaciseleka nabanye bekhuluma inhliziyo yabo kwenze kube nokucaciseleka ukuthi asibhekene sodwa eqini zamehlo thina into mina engiyibonile nengiyi-appreciate-ayo eyokuthi for example we had a fallout no Mayeni a big one where I had taken a decision ukuthi kusho ukuthi ayikho into engizoyenza anymore because uvalile noma ngingazama ukuvula so mase siqedile sesiwephile ke sabashiya koMthombeni noMacele endlini yabo because besisebenzele endlini yabo sabuyela erumini kuzenzakalele wonke umuntu azangazinyuka intebhiso zokuya erumini wonke umuntu wahlala phansi sesiqedile nje i-low therapy station sesiright ehleli safike sahlala phansi 3 nga-4 nga-3 nga-4 into engingakutshela yona ukuthi wonke umuntu ubonile ngamanye amehlo ukuthi siphathekile and you've never had an opportunity la nizohlala khona ngoba thina singaqabene sodwa bayazi ukuthi besemikuphi noma semikuphi so ey'ntweni besizikhuluma I got to realize ukuthi uya-understand manje ezinye zezinto ukuthi hhayi umuntu udlaliwe la wagcina ngempela iy'mpeyibheki zakhe umuntu orong iy'khali zabheka endaweni erong yileyo nto mina engiyitholile nakho nje simbona namba 5 phela uma mkhulu yena emukela wesanga laphini isitimela namba 5 nayo yokujwayele emzumbe noma wasesipaki isitimela sesipaki noma isitimela sesemzumbe ubani lo yini leyo phela kusho ukuthi sezimbili iy'timela khona isitimela sisaqala isitimela zikhona mhlawumbe kuyeza noyisithathu ozoqhubeka nabo at least kube isitimela esina-3 njengasemzumbe hayi shame asithembe nje ukuthi yonke lento izoke iwubuyise umzumbe bekumnandi phela emzumbe yabona bekumnandi siyakhona I was so emotional I think le nto yangenza nga-reflecta and I got to a point where I realized ukuthi sibulela into enhle before-ke i-retreat ngakhuluma naye wazosho ukuthi uzizwa kanjani nami ngasho ukuthi ngizizwa kanjani kuleyo nkulumo kusemenshini ukuthi sekhade kufikile abantu eliphi ikhaya akhona emini kababa ehlasela uma uyile ekhaya ne eyokhuluma ngolona daba wafika watshela abazali bami ukuthi akareport kumina akunabe ungalahli akareport kumina shubile the only person he recognizes is uMacele ngoba ekhaya wayeyokhuluma udaba olwenza ukuthi sinaye singabi right bese ekhaya bakhombisa uku-understanda where I'm coming from njengoba ethi makhumalo ngaya kuba ngikhuluma olunye udaba ngifrustrate oku-1 2 3 between mina nawe manje ukuthi azoyivusa la kwenza sengathi ngangishanya la no you went home to speak about a specific thing mawufika khona wayishintsha wayobabrekela about how much you respect your wife and how much of a useless woman I am in front of my parents lokho akubaphathanga kahle ingako nagejana nobaba for the first time la ngikhona ku-right lwandle shine mamncane shine mina ngifuna ukuyikhuluma le nto ngoba uma ngathi mayifonela wangitshela ngamtshela ngiyikhulume le nto mina ngoba mekuzovele kuqhamuka abantu bakaduma abazoreporta into ekhaya kwathiwa hayi kodwa kufanele kuzokhulunywa nawe ngoba wena efanele ube laphayana emzumba ngazi kusho ukuthi wena-ke wawuthathela usuhlala emzumba uvuse umuzi
ngoba kusho njalo ukuthi ufe ngoba wukho sesumaya angizwa ke into ngitshela lo ileyo nto nje abayizaziyo leyo nto nje abayizele angikuboni kukuhle awukwazi ukubisa abantu ekhaya mina ungangitshelanga uyokhulumani ngomuntu oningakhulumi naye yini niyoyikhuluma yilezo zinto abayisele impela ukuthi wena nje ufanele uhlala laphaya ngoba kusho ukuthi-ke wena ufanele uvule umuzi niyeke ukuthi ningabi nokubambisana kahle nonamba-5 suma washo ukuthi yena-ke yena akayikhuluma indaba kanamba-5 nabathi akubambisane mina kuthiwa wena kufanele wena nje uvele uvumele ukuthi umthombeni akwenzele iy'nto zakhe kufana kwenzele zona ey'shodayo nganoma umshado wesizulu yini noma yini bese wena umukele unamba-5 ningosisi kufanele umukele unamba-5 ngoba sevele wakamseleni umshado wami uvumiswe ukungavumi unamba-5 kanye angangivumi kanti wayicalwa kumina ngoba baxoxela nokuthi uza kuwena nokuthi uze kuwena unamba-5 noma sephandle ngivume bengengacela uceliwe mina kanti ukubadelela nje ekhaya leyanto ayenzile bengeke nje komunye umuzi azayenze leyanto uyenze ngoba nakuvela ekhaya kasiboni manje nithini-ke ngomzumba ophelayo niyawubuild again i-problem phela Thome ukuthi kuthiwa le mizi ithengelwe ukuthi kungene omunye emzumba so thina basically sikhishile ukuvula ushaya isixaxa 4 ngomunye umuntu Mageni noMakhumalo sise-Wild Coast sizogibela amabhayisi. Mickey Mouse. Yeah, one thing about Mayene's body is like fire. So nje kule outfit twembo baba. Awuyoshintshe ngiyofakile leggings. Hayibo, akhona leggings la uzothi. Angakanani mona bengayitshela ukuthi siza kwamakhulu bengithi ayilokho okunye okukahle kanti ayila amakhulu baniyona into eyenze ngashintsha i-outfit Thina njengesitimela sasemzumbe ake siyoshaya isitimela sama-Cardbags silandelane lapha entabeni. Yangihlula le nto kuhamba kancane kakhulu so uyawulibuyela uthi ukusinda nyana mangiwa lana ngizothi wani ngisidudla ngingakana lento kumnandi kodwa futhi kuyasabisa mabusoze ematsheni zona iy'ntaba zangakithi so catch up nje a bit after i-retreat wiswa yimiti ukuthi siphinde sihlangane imoya sethi ukwehla yabo sithi nje ubona ukuthi singaphuma nani Sifuna ukuzodibriefa kahle sisodwa kungekho maskito silalele. kodwa mnandi ukurayida matsheni You have it. mnandi I'm enjoying it hleze nje kuzoba mnandi nje masi-out nje siba nezinto esizenzayo kuba mnandi ngisho noma sihambe ney'ngane umuntu ojwayele umnyomfa izinto yena baba lo vanafike angazi sekutheni isifundisa impilo njengoba injalo injengempilo nempilo injengale kade siyenzala angiseyibona uye sithi retreat uthi uyofika ucruise wafika wena ubunjeleni kwi-retreat awungichazeli kazi kuyoyihlalela nje zithule kukhuluma umuntu okulethile It was sort of a therapy mina into engangi-expectile where mhlawumbe umuntu ezobuya kunomehluko. Le therapy it wasn't i-therapy as such but it was a way yokuthi umseleku akwazi ukuthola ukuthi umuntu nomuntu umiphi ngaye. kwavele kwaba inganekwane kumina bazibuza ukuthi kanti besiswaphi Mina what I found out yokuthi yonke into ibe yamanga from the beginning. Besiphila amanga all along. Siqanjelwa amanga kakhulu sesize siyawaphila. as much as Mthombeni would say ithina esonile umuzi wakhe kodwa engathi okuningi ibona uyena ngokushintsha indlela abekade enza ngayo izinto saze siyisitayela sokulidwa if ushintsha i-leading style thina izosiqalakela Angiboni ebona ukuthi yonke lento esesikuyona o njengoba lo mndeni usuka nje yonke lento ibangwa amanga akhe. Nanokuthi Mthombeni enye into ezomula le social media
yazi uMthombeni Yo, uphilela i-social media guys Besabe selective. akasaphili for himself Besabe selective Kakhulu. entweni azithathayo kuyona. Umthombeni social media mbuse ekhanda lakhe nje yonke into kuyena uyakholelwa nje ku-social media also nabantu kathi uhlangana nabo endleleni bakhulume naye. Ama-captions akhe madodaneni wabona angimfollow ama-captions akhe uvele uvukuze phansi ubone ukuthi uthole sekuphoste wena manje uvele ufice ngekahlakahla ye-caption uthi usawupostiwe nakumina uthi uyafika ufice i-caption ethi hey if you stop sending us you have nothing to live for. You're gonna die. for me nje ubaba womuzi obusy ku-Instagram for me it's giving I don't know leyo Style ayifili uyayidinga itherapy nje kahle kahle vele uyena oyidinga uyayidinga itherapy yena cabanga ukuthi uyena ofanele ahlale phansi mhlambe nathi mase yakhuluma lento esenhlizweni yakhe yena hayi leyo ukuthi akuze mina ngizokhuluma into esenhlizweni yakhe. But-ke hayi mhlawumbe indlela esiqalo esihle-ke hopefully ukuthi sonke siyithathe in a positive way. Cabanga ukuthi kukhona umehluko ngokuthi siye ku-retreat. Mhlawumbe bengangalungi wonke ama-relationships but I think the fact that thina sikwazi ukuhlala kanje soyi-3 and sibonane njengabosisi and not njengezitha, it means something. Ungiletha la olwandle indaba. Ngifuna sikhulume sobabili bangekho abantu. Khona idaba engifuna ukumxoxela lona elingahambi kahle. Ngiyakhumbula ngesikhathi wangenzisa i-pregnant test Yeah. yaphuma i-positive. Eh? Yaphuma i-positive ikhululeke. Ngikhulelwe. Bengingamboni ukuthi ukhulelwe. Ngiyathuka. Ukhulelwe wena. Ingane esikaphi? Yo, kwase kwashuba-ke manje. S4 ngale yashona. Usine endlela engiphoxeke ngayo wenze exactly lento engangisho ukuthi akufuzile ngimthanda usine ngoba mangike ngathi nje ngiyamthanda yo angazi futhi Uma akazi ungablame uma akazi. Kodwa usinene hambe naye lewenza i-pregnancy test. Imina engalonga cathi ngicela ngakutshela mina engizokutshela mase ngiright. Into enzoyo mina uvela angakhulumi nami, avela ahamba ayokhuluma noma adinele wena singabona-ke usine senza ukuthi. uma cele befanele ngabutshele usine ukuthi iya-prevent angazi ukuthi ukhulelwe kanjani baningi abantu esilala nabo la abakhulelwe ngoba baya-prevent lona-ke Washo ukuthi hayi akangeneke ngizohamba futhi ngiyohlala eMvuma. Eyakabani le ngane? YaseGoli. eGoli? Yebo. Ubuyenzani eGoli? Ingasikhathi sasishosha ingane. Ngikhulele ngesikhathi sojeke inkosi yami, siphuza ojeke. Hey, sahamba sa-order lapho utshwala nomba enoje wakhe. Ujeke. Ujeke. Ulotholwa omuphi manje? Akuyena lo muntu. Uthini le ngane? Uyayivuma. Uzoyithatha? Hayi, ufuna ihlale nami. Awungeke ayithathe? Uzoya kukumvashela. Kodwa ingane izohlala nathi. kusho ukuthi le ngane le kuzofanele kube yami yabona-ke iyona into eyinkinga because uma ezalele ekhaya engathathiwe uzalela mina Akukho la uzama khona because awunga-understand uma ngikutshela ukuthi musuku uzalele ekhaya. Sho, kunzima, angazi ukuthi ngizokwenza njani. Awuprevent ingane isine. Awuprevent ingane because ukulala ngeke ukwazi ukuvimba ukuthi ulale. Awuprevent ingane. yini menza ngayo eklinikhi ukuhlukumezeka noma i-decision athi yena ngiyayithatha yokuthi angiprevent I do not know I'm not a psychologist Bazodwa ubani abantu?
ukuzala ngokwami hayi sengiqedile Nkosi yami kube benginamandla bengacela sho nodokotela bangivale ngoba hayi sekwanele manje. Ngicela ukuhamba. Sanibonani and welcome back to another video. I thought this episode was okay, but it did have some funny moments, especially isin kaMthombeni nengane yakhe uSne. But the only things that I want to talk about is the outing kaMakhumalo Mangwabe noMayeni. I know abantu, they want to see them becoming friends, they want to see the sisterhood forming and all of that, but nje I'm here to break it to you ukuthi that's not gonna happen. Guysini kukaningi sinethemba ukuthi they're gonna fix things, they're gonna become friends, but ikhona ingxabano ezibakhona and then sibabone futhi abasazwani. Zolo lokhu we heard uMayeni ekhuluma ethi she is tired, kade bemdelela bonke futhi including umyeni wakhe uMthombeni. So I have no hope for this friendship and I hope people can just stop forcing the friendship, mainly because we know ukuthi into ebahlanganisile okwamanje ukuthi baxabene noMseleku kanye noMacele futhi abamfuni uMakhwela. So I think once mhlambe oyedwa phakathi kwabo waxola wadlulisa wahila and just accepted izinto the way they are, uzobona ukuthi ama dynamics azoshintsha kanjani. Kwayena uMangwabe ubuye acikwe uMakhumalo. So I don't buy it ngempela. Naye futhi uMayeni, she still has a grudge against uMangwabe because of the thing where she said that umyeni wakhe wambiza wathi abahlangane eMzumbe, then wanqaba uMangwabe ukuthi uMseleku aye uyobona uMayeni. So kuningi nje ekusamele bakuxoxe ukuze kudlulise kahle. Mhlambe then ke I will buy this friendship. But I do want to say ukuthi uMakhumalo ngazi any tiny thing nje a positive enzakalayo between all of them, wow, three, she just becomes so hopeful. Umbone esephapha esebaphaphela boba u2 uMangwabe noMayeni. But I do see, especially in this episode, ukuthi no, uMayeni shem akekho lapho. She's not trying to be friends with both of them. She's just there nje ukuzwa ukuthi yini ekhulumayo naye futhi ngoba akakabi right nomyeni wakhe. So I just hope ukuthi naye uMakhumalo gets to a point where she tries at least to match energy yomuntu, alinde yena kube yena umuntu omphaphelayo, then she can match leyo energy. But mayibona ukuthi umuntu akamphapheli, akafuna umhaga or akafuna umxhawula isandla, then naye I match leyo energy and uzobona ukuthi she won't find herself having to ube ngathi manje she's doing too much. Yayibona leyo nto. So kesanas, let's talk about uSne bakithi. Hayibo sana, i-conversation angihlekanga kanje. I-reaction kaMthombeni, even though ngiyahleka, but lento ngempela ayihlekisi. Angimblame bakithi uSne because ezinye izinto ziyathanda ukuba spiritual. So angifuni kakhulu ukulokho ngihleka, angifuni futhi ukumblame uSne ukuthi hey, why you not doing this, why you not doing that. Ngoba kuningi gezini bemtshela ukuthi prevent us ne. At this point, I doubt ukuthi it has anything to do with whether we are prevent her for whatever reason or she's just reckless nje. Another thing that we have to keep in mind ukuthi guys, sihlezi siza kuthiwa izono zabazali ziwela ezinganeni angithi. So ngeke uMseleku ahambe ephula inhliziyo zezingane zabantu out there, eqamba amanga, emosha isikhathi sabantu, and then maseqhamuka kwingane zakhe kumele zona zingahlukumezeki. Le pain ayizwisa ingane zabantu out there is the pain ayizwa manje ngengane yakhe. Le pain ayizwisa ubaba Khumalo is the pain naye ayizwayo manje. So nje mina angimzweli, angifune ukungasho, and it's so unfair kuMacele ngoba nakhu uyena owakhetha ukumthatha uSne amfake under her wing. I think she tried all her best bakithi. Mina nje angimblame uMacele bakithi. She did the best she could ngengane angayizali ngoba if she was very strict njengoba strict kwingane zakhe kwazothiwa futhi uyamhlukumeza ngithi. So I think nje uzamile and ayikho into engayenza. Into yena uMseleku ngabe yayenza is blaming himself ngoba uyena wahamba
Kwasekuqaleni waya out there wayozalisa umuntu wesifazane ayengayimisele ngayo ukuthi uzomshada, kwaholela ekuthenini ingane ikhule endaweni engekho right, engekho in the picture. So ke sana imvuzo yayonke leyo nto yokuzalela ngaphandle.